okuvamile nabantu abahlezi bekwazi ukuthi mawuphupha inyama evuthiwe noma ehlazana ilasuke mhlawumbe inyama ebovu kakhulu esuke ichaza isifo noma esuke ichaza ukugula noma umkhuhlane noma inkinga ezithile kodwa futhi inyama yona le iyakuchaza ukuphumelela ukuthile ongaba nakho empilweni uma ukuthi uyayibona yinhle fresh yabo. And Upinki says, what does it mean when you dream of yourself reading? And I see this is one dream. Ebuyayo kaningi Pastor ngoba abanye abantu ngiyakhumbula ngesonto elidlule people were asking you ukuthi Pastor uma uphupha usesikoleni kusho ukuthini. And here's now Upinki uthi uma uphupha ufunda reading. What does it mean? UPaul uhle kakhulu uma uphupha ufunda esingachaza la ukuthi uma uphupha ufunde la kuhlukahlukeneke nana ukuthi mhlawumbe usukufunda ini kodwa nje uPaul uhlema ukuthi le khathi ufunde kade ukwazi ukuyifunda into osukuyifunda yabona ngoba umunye ngeze kafunde uthola into ayifundayo inzima kakhulu lapho sekusho ubunzima obuthile empilweni noma into noma ngasho izinto ezinzima mhlawumbe abhekane nazo empilweni yabo uma ukuthi kuyamehlula lokho noma ukuzoba nokuphoxeka ukuthi kodwa makusho ubeka afunda enekwazi ukufunda uPaul khomba ukuba nolwazi nokuba nentshisekelo yokuthola ulwazi kanye neprogress nokuba nokuphumelela into ezithile yabo. Pinky, Pastor saying this is a good dream for you, in particular if you're able to actually read and comprehend what you are reading. It means you are full of knowledge. It's also a sign of progress. But there are people who, when they're reading, you find that they find difficulty with what they are reading. But that would also then signify that there are some difficulties that you are encountering in your own life. We do hope that explanation from Pastor weNingi actually does help you. There is a Vikesh Maharaj who says, is actually asking, is there a meaning behind dreaming about meat, but the meat is not cooked? Inyama eluhlaza, inyama eluhlaza ngasho into eyiningi kodwa singakubaluleka oqala okuvamile nabantu abahlezi bekwazi ukuthi mawuphupha inyama evuthiwe noma ehlazana ilasuke mhlawumbe inyama ebovu kakhulu esuke ichaza isifo noma esuke ichaza ukugula noma umkhuhlane noma inkinga ezithile kodwa futhi inyama yona le iyakuchaza ukuphumelela ukuthile ongaba nakho empilweni uma ukuthi uyayibona yinhle fresh yabo ngoba kuya ngabantu ukuhlukahlukana kwabo omunye ingasho isifo komunye ingasho ukuphumelela kokuthile komunye ingasho umkhuhlane noma inkinga esuke imbambela sosikhathi leso yabona. Right. So, Vikesh, this can be, two-sided. It can mean that there is a funeral that, is probably going to happen. But sometimes if you're dreaming of the meat, yes, if it's red meat particularly, if it's not cooked, but you can see it's fresh, it can also just signify good things. So not all the time that it is bad. Unoxolo Manana Pasna says, I always dream of seeing my brother riding a bicycle, but then he falls off. Asichaze la kwesinye isikhathi omunye umuntu ngeze ngiphuphele wena noma ngiphuphe ngibona into enzeka kuwe kanti uthola iphupho likhuluma nami kusho ukuthi ngasonke isikhathi ngafuna libhekela ukuthi alukhulumi naye mhlawumbe lezi zinto ezenzeka lapha izinto ezenzeka kuye empilweni but okay ukuphupha ibhayisikili and uwa kulo la kusho ukuhluleka phothula izinto sokuyiqalile noma ukuphetha kahle izinto sokuyiqalile yabo futhi ngenzeka uneyinkinga zokuthi unokuqala into ahluleke ukuyiphetha nokuyiphothula ngendlela efanele iphothule ngayo yabona noma kuneyinkinga empilweni asuka abhekene nazo yabona ungenzeka uthola ukuthi mhlawumbe kuma relationship izinto zakhe ayihambi kahle yabona angaliphupha iphupho elifaneleli mhlawumbe noma isemsebenzini akuhambi kahle futhi angaliphupha iphupho la khona ewakhona futhi mhlawumbe izinto esuke iqalekile. Right. So what your pastor is saying there, Noxolo, is that sometimes you are that kind of person who you're a starter, but you're not able to finish the things that you start. So that might be what it actually signifies. And maybe in relationships as well, your relationships are probably not going that well. So falling off the bicycle also just signifies, falling off the wagon in a lot of things where you start something but you're not able to finish it. Uma uphupha Pastor, sometimes yabo uthi uphupha mhlawumbe umile phezulu entabeni nakuya usuyawa uzwa njengathi kunama stars ukuphupha uwa. Is it general just across the board whether uwa usebhayisikilini noma uwa usesiqongeni phezulu entabeni? Is it different? Kungana nokuthi uwiswa yini yabona nje uba entabeni nje yabona sekuyosibheke lapho ke but ukuwa sometimes ukuwa kuhambisana nemoya ethile emibi. I remember now we used to dream siwa nje ushaphaza unozoshaphaza uphaphama futhi yabo so into nje sekunemoya nyane esuke ikubambela so sikhathi leso yabona yes because ugcina ungashaya ngaphansi but
yabo uphaphama Sawubona mani, ngisho igama lami Zanele, ngiphume Soweto. Ngisacela upastor la angisiza. Izolo ngiphuphe amanzi amaningi. Ngihamba kukhona umuntu okumemezayo ngale ngenhla. Manje angimboni ukuthi ukuphi lowo muntu kodwa ngiyamuzwa yangimemeza. asikhulume ngamanzi Uzanele, yes, amanzi abantu abaningi bayawaphupha amanzi. And ngiyazi ukuthi ey'khathini eziningi usichazela ngokuthi kuyadepend ukuthi lamanzi anjani, amile, ayageleza, aklini noma ngcolile, but over to you. kodwa njengamanje umfula la khulume ngawo because akusiya amanzi because amanzi can be water eglazini endishini yabona kwi-container system but njengamanje ukhuluma ngomfula because uthi kunomuntu ushuthi ngaphesheya yabona kunomfula okhona ohlukanise yena nevoice eyizwa ngaphesheya yabona umfula in this regard ungaba yibarrier ekhona empilweni yakho uma ukuthi kunomfula and awukwazanga ukucrossa lo mfula ngaphesheya ushuthi kunebarrier isuke ikhona empilweni yabona kunezinto esuke zimvimbile empilweni yabona